Alushaqekile umndeni obuzolotsholelwa ngesikhathi kubanjwa abakhongi inkunzi. Labakhongi kukhonjwe ukuthi ayigebengu ivele zaqonda ngqo kubantu abebephethe imali ababili. Njengoba-ke ugogo ebika ese-police steshi uthena. Kwenzeka bebelethe umthetho wabo ilobolo. Abantu bakaMkhize eMbumbulu. Ngoba untombazane wami usethola umntwana wakhona. Banginikeza nosuku lokuthi uFebruary 2. Ngabalindela ngalungisa yonke into. Bafika bebathathu. Ehla soba umfana wami ubangenisa esangweni bangena. Batheme bengena nje bahlala ke dining room. Within cabanga ukuthi awuphelanga no 2 minutes zangena lezi insizwa. Nami ngitshela ukuthi zihamba nabo bayitshela ukuthi ezala ekhaya. Zakhomba umkhongo omdala. Sicela imali. Wabanika i-wallet. Bakhipha basitshela lapha isikhwama. Bayibuka bathi incane. Bakhomba lo munye, khipha imali wena. Wabanikeza isikhwama, bayithatha bese bethi isiyaneleke. Bathe mase bephuma behamba bathi amen, sikutholile besikufuna. Mina mangithi ngiyaya ngoba ngibona nazi ibhamsi zikhombile. Bathi wegogo ungabe usasondela kubi. Ngiphelele ekitchen. Njengoba kaMkhize bebehlele e-dining room. Ingaleso sikhathi ke ngesikhathi sebehambile mina bese ngifuna abantwana abazokushayela amaphoyisa. Bathola umntwana owazi uNjobs. Wafika ke uNjobs naye kanti naye uNjobs lo sethinte amaphoyisa asePlaces Lane. Bafika ke babathatha labakhonga ababili bahamba nayo. Lo wesithathu azange bamenze lutho futhi bengaphethe imali. Baqonde kulo 2 okuyona ubuphethe imali. Okwenzekileke ahambile amaphoyisa abuya. Bese bebuza kabakhongi ukuthi bangabachaza yini. Babachaza ukuthi ubefake iskipa esimhlophe nebhulukwe elimnyama nophaqo. Nalo munye omncanyanyana bathi ke yini idangara neskipa. Nina bakaMkhize ningabakhomba inabe bebeyifihlile ebusweni. Cha bebengayifihlile. Bebewafakile ama-gloves. Cha bebengawafakile. Hayi okunye ke lokho. Ngicabanga ukuthi indodakazi kugcina la mina engikwaziyo. Makade sengixoxelwa imoto yomkhwenyana ibimi esitolo kuthiwa kaSponono. Ungathi uxoxile nabo lezi insizwa ngathi bezintathu nje bakufike ezimbili lapha kumina. Mebexoxa bacela ukhiye wemoto la bemibona. Bayithatha imoto bahamba nayo. Ngizwe angizwanga mina ngoba bengumsindo. Uqhume isibhamu kathathu. Bedubula bani yena umkhwenyana lo wakaMkhize. Angathi akadubule kangaka. Bayithatha imoto bahamba nayo bazobodlula ulayini ongenzansi kwakwami. Mebefika lapho bayilayitha. Kusize omakhelwane balapho ke bethi nansi imoto isha. Baphuma namabhakede bayicisha. Engikuzwile futhi kuthiwa kwayona le moto ibifike ekseni ngo-5 yama lapha kulayini. Yagcina isikhuphuka. Mayikhuphuka iyaya kwi-tavern. Hayi ngizothini umuzi odayisa utshwala. Mebefika lapho babuza umntana kadadewethu uMsizi. Wayesethi hayi mina. Bathi uyamazi uNompumelelo uMnqurha. Wathi umntaka anti loyo. Wathi ungale. Bathi siyabonga. Silinde abantu baseMbumbulu. Omalume labo sibalindile abakafiki. Wathi ayibengakeza ukuthi abakafiki. Kanti balinde nje balindele abakhongi kade bezoletha inkomo.